Action. Ngibingelele nonke egameni lomfowethu uJesu. Ngizokhuluma indaba emfushane or indaba encane. Isihloko sale ndaba sithi isinqumo osithatha namhlanje siyakunquma ngawe kusasa. Kwakunendodana yolahleko. Le ndodana yanquma yathatha isinqumo, yathi namhlanje, yathi manje, yathi baba ngicela ifa lami. Ubaba wayinika ifa layo, yayithatha yahamba nayo. Yaphinde yathatha isinqumo sokuthatha ifa layo ilihlaphaze isinoma kanjani laze laphela. Lathi maseliphelile yasikhumbula ekhaya. Yathi masikhumbula ekhaya, yathi ngangcono uma ngase ngibe umsizi kababa. And then yaphenduka yabheka ekhaya. Yathi mayifika ekhaya yambona ubaba, kuthiwa ubaba wayo weza egijima wayanga. Engifuna ukukudlulisa namhlanje kukodwa ukuthi khumbula ekhaya. Ekhaya basakudinga ukuthi uhambe kanjani, ekhaya basakhumbule. Ubaba wayehlala ebuka ukuthi indodana yami yahamba ngala. Ubaba wayehlala elibuka njalo ikhona la indodana yakhe yahamba ngakhona. Ngizothi mina kuwe, khumbula ekhaya. Khumbula ekhaya ngoba ekhaya basakukhumbula. Abanankinga ukuthi wahamba nefa elingakanani. uJehova akanankinga ukuthi wahamba nezinto ey'ngakanani. uJehova akanankinga ukuthi wahamba usapakishile, usuzobuya ungapakishile. But uNkulunkulu usakulindile ngoba uyazi ukuthi waphuma ngaphi. Uyalazi ikhono waphuma ngalo. Uhlala eqalaza ukuthi wena uzoza ngalelo khona. Ezothi kuwena mina, khumbula ekhaya. Khumbula ekhaya, isikhathi sisekhona. Lithi iBhayibheli kwasa kule ndoda, makuse phela nakuwe. Yeah, usuhlulekile, usuzamile wahluleka. Ikhambi lisekhaya, ikhambi likubaba okuJehova. Ezothi mina kuwe, khumbula ekhaya. Ungashintshwa abantu. Le mfana washintshwa i-environment abayisuke sekuyona ngaleso sikhathi. Wathi masebheka washintshwa i-environment ngesikhathi ayesekusona ngaleso sikhathi. Wajika wa-acta ngaleyo ndlela. Engizokutshena khona ngizothi amanzi ayashintsha. Amanzi ayakwazi ukushintsha. Ethi a-gas ephinde abe solid. Ethi a-solid ephinde eshintshe. Mina into engizokutshena yona ngizothi wena ungashintshwa abantu oseduzane nabo. Ungashintshwa abantu oseduzana nabo. But wena into ekumele uyenze iyi-one, ukuthi ume la okhona. Baningi abantu abashintshiwe, bashintshwa abantu abasemaduzane nabo. Baningi abantu abay'solayo namhlanje, yebo bashintshwa abantu abasondelene nabo. Kodwa into engizokutshena yona ukuthi wena khumbula ekhaya. Ubaba usakudingile. Ekhaya bayahlala bakukhumbule. uJehova uyahlala ekhumbule. Buyela Jehova. Yiso isikhathi lesi. Yiso isikhathi lesi, ngisho abantu sebetheni kuwe. Kodwa wena buyela Jehova. uJehova uyakudinga. Jesus need you. Ngisho abantu sebetheni, ngisho sebethe kuphelile, kodwa uJehova uyakudinga. Buyela ekhaya. Buyela Jehova. uJehova uyakujabula. Uyakushaya umhlombe ezukwini ngokuthi uhleli la uhleli khona. Uthi Nkosi, ngihambile. Nkosi, ngiphelile. Mawusuthe ngiphelile, lithi iBhayibheli kuyabuyiswa ubusha bakho njengobukhozi. Mawusuthe ngiphelile, ila uJehova ayakuvusa khona. Ila uJehova ayakubuyisa khona. Ngithi nonke masibuyele kuJehova. Masibulele kuJehova. Sibuyele kuyena egameni lakhe kuze kube phakade.